Khona manjalo isigodi South Africa sikuphi la siselovu la ya selovu la kwapi right mbukele ekhaya udaba esihamba ngalo udaba olubhlungu njalo ukuhlanganisa ingxoxo 1 minute isenzo lobhlungu 1 minute isenzo lomnandi 1 minute isenzo lomphakathi la sikwasibi sikwasibiya la ekhaya udaba ke sihamba ngalo nanga umfowethu eceleni kwamzozisho uthubani uyena nje futhi ozosihola ukuthi size sofika lana sifika kanjani la bese ke mina sengoqhamuka sengiyivala ngale ngemuva sesibheka ukuthi ke ithini indlela eyaphambili uthini umhlahlandlela mfowethu sithatha usibeke ubani wakwabani usibize lini nguzenzo wakasibiya inhloso yami enginibizele yona ukuthi ngisizakale entweni engikiyona njengamanje ngiphethe kabuhlungu njengomgilwa ngigilwe unkosikazi wami engishade naye oyiphoyisa osebenzela lapha eHapa ungishaye ngalendlela ukuthi kuyimanje nje isikhwama lesi yes impela wasibamba ngalendlela ukuthi sagxiza ngisho negazi ngilimele nje kuyimanje nje ngibhandishile ungishaya nje vele bengivele ngumshawa induku nje kade yaqala ngiloku ngishawa lokho nje ngikhuluma ngako manje okusanda kwenzeka nje zingumhla ka7 kule nyanga esikuyona kuyona inyanga le yamakhosikazi ngivuleke icala ke lapha yakamakhutha ngivula icala lokushawa ngiyafisa ngempela ukuthi ngisizakale umthetho udlala indawo yayo ngoba thina madoda asazi noma mhlambe kusetshenzwa ngabantu besifazane kuphela yini kuthina amadoda masibika kusho ukuthi udaba alisukunyelwa ngendlela ingakho ke ngiceleke ubaba Msweli ukuthi cha ngicela akasondele ukuze angisize kulolu daba luqhubekele phambili mhlambe nabanye abasabayo ukuveza izinto ezinjengalezi mhlambe nabo bazokhuleka baphumele obala ngendlela yokuhlukumezeka sihlukumezekile samadoda uyizwele mbukele ekhaya mhlambe ke enye into ngesikhathi ekubeka isandla nisuke nikuphi nisuke nisekhaya nisuke nisemgwaqweni nisuke nisemotweni nisuke nikuphi njengoba esuke engibeka isandla sisuke sisekhaya yabona nje lolu daba lolu lokugcina nje la engishaye khona ngimbuze nje imibuzo embala ngibuza ukuthi usazazi yini ukuthi unkosikazi la kaSibiya wathi akanayo impendulo yalokho ngaphinde yabuza ngathi njengoba uhlezi ungishaya phambi kweingane zami isiphi isifundo osifundisa lezi ingane zizokhula zinjani wathi futhi anayo impendulo yalokho emva lokho ubesethi uyabona ukuthi uyangidakelwa washo eshaya ngequpha ngasikhathi eshaya ngequpha ngimphusha ewela lapha embhedeni ngoba besisekameleni kahle hayi ke wavuka hayi wahlala ke kwisikhwama samazambane wahlala okungihlukumeze kakhulu ukuthi bengeve ehleli nje ngoba ebambile ubengidonsa ngawo engikhudula phansi ngawo lokho nje okungihlukumeze kakhulu so nje ukuhlukumezeka kona ngempela kukhona impela ukuthi nje ngoba sinako lokho uthola ukuthi uyabekezela lokubekezela ushawa kodwa lokubekezela kodwa manje hayi cha ngikhathele impela ngikhathele ngifuna ukuphuma kulomshado ngifuna ukuphuma nje ngicela usizo ngeke ngisabuza ukuthi ingane ingaka kodwa ngingayibuza nje kwenzela ukuthi ke umuntu simnikeze isithombe ingane zingaki zingakanani sinezingane ezimbili sinaye sino 10 no 12 kodwa ke kukhona ke nezinye ke ezikamfowabo engihlala nazo umfowabo sewashona zihlala nami futhi nazo kusho ukuthi sihlala nezingane ezu4
Njengamanje ke usayizamela indaba zoma grant lapha eMbumbulu lezi zikamfowabo. Okay, uthe udadewethu lo enishade naye usebenza South African Police Services eHapa. Yebo usebenza eHub. Uthe i-case number ekhona icala livuliwe unayo i-case number ekhaya. Yebo ikhona i-case number ithi case 4208 2022. Ngifuna ubheke ukuthi ke mhlambe ukhona sekwafika wazothatha istatement mhlambe ukhona umsesho sekwafika. Okwamanje ke ngisenenkinga ukuthi akekho seke wafika kodwa umseshi uke wangifonela ekseni namuhla wathi icala kufanele ngabe uyaboshwa manje uthe yena uzofika kusasa ngolesihlanu esehamba nommeli wakhe kodwa naye futhi uhambile wayovula icala lokuthi naye ushayiwe lokho ukuthi ke angazi ukuthi yena ushawa ubani ngoba phela imini engilimele njoba ubona nje la engalweni ilanga kade ngishaya khona ngeke ngikwazi ukuveza la kodwa nje iloko nje kuphela ubesethe angifike kusasa ke lapha nami kaMakhutha ngoba ngabo 10 ngoba bazobe benommeli wakhe lapha kaMakhutha ngabo 10 ngoba kusho ukuthi fanele siginqiswe sobabili naye ilokhuzana ithupha ngoba naye uvula icala uvulela mina njengoba mina ngihambe eqala ngayo uvula icala. Okay, no mbukele ekhaya ithombe nginazo lezo ngithumelele zona ngibonile ngendlela okonakele ngakhona indlela okubhlungu ngakhona yabona kubhlungu uzaqaqamba umzimba ubona uvuka uhlevana mawubona lezi yathombe ithombe ezibhlungu kakhulu kodwa ke yena okay alright asingangeni kuyena asime kulesimo mhlambe ke into engayiqoquzela sizolandela nathi sibheke into engayiqoquzela ile oyishoyo ukuthi abantu abaphumela obala ngiyazi ukuthi baningi abantu besilisa baningi amadoda asencindezini sibonge ukuthi kunamadoda ngoba udoda ke ilokho okwenzayo ukuthi uphumele obala bese ke umuntu nomuntu olalele umuntu nomuntu obukayo uzobezama ukuthi ke usizo engakunikeza lophu usizo kuba thina njengendlu le empesholo indle emnyama usizo asisuke singadingi umunxa owodwa usizo sidinga iminxa ngizama ukuthi ke ngamagama afishane mfowethu ake sithathele inkulumo ngizohamba nayo okubuye mhlambe mina ngibuye ngibe futhi iambassador inxusa lapha kwi-gender based violence makhulunywa ngalolu limi lolo kodwa ofisini le-prima status of women and children angithi yabo lento yokuhlukumeza kwabantu kwavele kwabhekanye uhlangothi olulodwa angazi ukuthi yenziwe yini ukuthi masi noma ukuthi vele abantu abaningi besilisa ibona abaningi abahlukumeza abantu besifazane igcine into abantu besilisa ingazi ukuthi isingaphansi kwenye kanti lana kwi-gender based violence khulunywa ngokuhlukumezana kwabantu bonke across the board owesilisa ehlukumezwe wesilisa owesilisa ehlukumezwe wesifazane owesifazane ehlukumezwe wesilisa owesilisa ehlukumezwe ingane owesifazane ehlukumezwe ingane lento umthetho wayimi kanjalo kodwa ke ngoba ngibe seduze kwalelo office kuzobalula kakhulu ukuthi ngizoyithatha ngihambise bese ngisondeza futhi ngisondele eduze kwayo ngiyilandele ukuthi ke udaba lakho luhamba lufikaphi mase iqeda nje la vele ngizothinta zonke lezi inhlaka lezi kufanele ukuthi ngabe seyisondele zalwenza udaba lwakho ngendlela olubhlungu ngakhona ngoba ezinye zezinto ezokwenza ukuthi kwehle lento yokubulalana ezweni abantu abanjengawe abakwazi ukuphumela obala bekhuluma angifuni ukuveza indoda le lapha ngaphesheya nayo bona ukuthi sithimini eyodwa nayo sibaningana khona indoda ekhona khona la nayo siqhuquzela ulimo lolodwa uthi madoda khulumani impama mawuyithola isho bese uyaphuma kulento ngiyajabula ngabe ungamvisi ngiyajabula ngabe uthi nawe kwi-veg ulapha kwi-river bank osebeni lomfula impela uyaphuma impela gogo papai asenze njalo siphile kanjalo asingahlekani asihleke ukuthi sesiphumile sijabule uphuma uphila unje noma ulimele sibonile ulimele kodwa nje engujabulelayo ukuthi usibizile mina ke sesikhulumile before i-recording sikhulumile inkulumo ukuthi bafowethu asiphileni izandla lezi ezokukhanda imali akuzona ezokushaya abantu akuzona ezokuqhuma abantu akuzona ezokubulala abantu akuzona ezokuhlumeza umuntu ngishe inganeni ngahleka ingane njengoba usho ukuthi ingane ziyahleka manje sekuyihlaya kodwa okuhle
ngelinye ilanga izingane ziyobona ukuthi kwangasilo ihlaya kwakuyinto kwakhiwa ihluli kwakhiwa isizwe esinehluli esingeze ukulawuleka ngenxa yokuthi senza izinto phambi kwengane sabancenga kabantu wesilisa noma wesifazane noma ngaba azweni asingakwenzi ungezwani kwethu sikwenza phambi kwengane angehle ngobonda mina njengesicapcap ngethemba lokuthi udaba lomfowethu esazovala phela ngevale mina kulona lwami lolu daba okunodadewabo ngapha ungamvezi naye ula ngcono mfowethu zibongele ucele uhulumeni ucele umphathi wamaphoyisa eSouth Africa ongqongqoshe ubaba ubheka icele khulumele naye wena ngqo no ngizothi nje mhlambe sesiphetha ngizothi kubo bonke abantu besilisa abakulesimo esicishe sifane nalesi sami ngiyacela ukuthi baphumele obala ngokuhlukumezeka abakutholayo emzini yabo noma ngabe ikuphi la bekuthola khona kodwa baphumele ebala bangakusaba ukuyovula amacala ngithanda nje ukudlulisa ukubonga lapha amaphoyisa kaMakhutha angiphathe kahle impela ngizovula icala kunaloko ukuthi mawufika epolice station uhlekwe mawumuntu wesilisa kodwa la amaphoyisa angazi noma ngawasho yini izibongo kodwa ke angiphathe kahle kakhulu asiwashi ibongo bakuphathe kahle singawashi ibongo mayingenzanga kahle asiwashi impela ibongo ukuthi ke ngoba nawo ayisibonelo kwabanye abantu abakwamanye amaphoyisa akhona iphoyisa ubabuduma uyena impela nje ubengivulela icala bese kuzothi obehamba ngemoto yakhona lapha uphoyisa umnyando ibona bangiphathe kahle kakhulu nje nomunye kade behambe bebathathu nje bangiphathe kahle kakhulu ngithi nje abani azisulu zokuhlukumezeka emakhaya abaphumele obala bese ngiphinde futhi ngibonge ngoba kusuka konke lokhu ngike ngathinta ihhovisi lapha kumnyango ka baba upresident uhlabisa ngoba nakhona ngithi ngidinga usizo nebala impela beno blessed baba ublessed Gwala bangisize kahle kakhulu nabo kuleli office ngibonge nakhona impela kodwa ke esengicela kucommissioner okuyena impela ophethe amaphoyisa ukuthi ngicela ubulungiswa kube khona ngoba angikhumbuli ukuthi umuntu okuyena wazi umthetho angenza into enjengale kufanele ngabe uyena ovikela thina babahlali base South Africa kodwa kube uyena owenza ukuhlukumeza so ngicela ubulungiswa kulolu daba oluqondene nami ngibonga asibonga kakhulu mhlambe ke izoba khona inkundleni zokuxhumana ewethola kuya Ayanda Msweli TV lapha ku YouTube izobe ikhona ingxoxo ephelele ekhethekile bese kuba ukuthi ke njengamanje sesizokwenza futhi lokuthi ke sisondeleke ema-ofisini ekuyiwona wona aphethe amaphoyisa ukuthi ikuphi abakwenzayo ukuze umfowethu athole ubulungiswa kodwa masithi siyalalela siyabonga ukuthi ke indlela impela iya ngakhona ekutheni kuzogcina kwenzekile ubulungiswa siyabonga kakhulu